wentombi eshe wensizwa shiya umlenzana nokunedolo sesikanjena ke ngani zakwethu igama ke usizwe samagambi ilambadlele kanini uma khubona intombi ehle kesigobhezana emehlahlabayo wena wabona umlungu bathi ke ubhuti wabantu yelobhoni umfana kama usizwe samagama aka SMG kukwena ukuthanda lephi imbongi yasebukhosini ke le bakithi namhlanje ngihambela istrathi sase-Sydney bude buduzane nje neShifa Private Hospital lapho ngihlangene khona nenye yensizwa ethe isuka le kwelabampondo nayo ke iye yathanda ukuthi ngibekeleke udaba lwayo noma isenabele ke ngodaba lwayo ngithi nje ngenabele kabanzi ngikuzi ukuthi uthini ngabe ifike kanjani lapho ikhona isuka kuphi wena ongakwenza nje ukuthi uhlale nami sithola udaba lwakhe yazi ukuthini hamba nami ke yabo ngisha yonke usuzosizakala phela yakushayisa nini imoto angishayisa ngoMashi Mashi lo nyaka kuphi khona la ya lapho hey na ukuthi ngizibe ngithinteka manje ngikubona limele kanje manje ukucela emgaqweni yena ndlela oziphilisa ngayo manje ayikho enye manje mangizohlala endlini mfethu kufanele ngithole igawula into enjalo ngoba nalo mjito engihlala naye mfethu isikhathi esiningi akekho uhlala engekho uyasebenza yini ubhuti wakho ya uyasebenza uyi-security security na kuyiphi kampani Umzansi hayi ya umzansi le hayi ublue hayi ufidelity umzansi okay manje into yokulokhunja ekhaba sekhona vele ya ekhaya sekhona malume baba omncane kodwa umama ubaba basekho emhlabeni bafana ama-sisters zami nama-brothers zami ngoba nginama-brothers awu-2 nama-sisters awu-3 osisi bakhona bahlala bahlala eMthatha brother yami la ngoba nxa yomsebenzi yona ngilethele yena nihlala nobabili endlini uhlala le-Sydney hlala la phezulu ngase-Sydney ngaethebheni hayi ungcono uma ukuthi ikhona ifamily ebhekelelayo ukuthi kube nzima kakhulu uma uzothola ukuthi ubuthi uphila kabuhlungu kanje umndeni kade awusekho yabo kuba buhlungu ngempela shema kuba buhlungu no hayi ngiyazoyana nawe mfethu ngeke amaloko abakalokhu nje ama-road accident fund abakazi ba-attend udaba lakho lokuthi ngokulimala kwakho hayi ngala-attend udaba bathini sengagcwalisa ama-forms sengayenza yonke nale lawyer le brother yami yena osetha yonke into sekusale nje ngisayine ifomu eyodwa nesekuqedile okay hayi ngiyabonga mfethu nesikhathi sakho mfethu ngiyasibonga kakhulu segama konje bani DAYLENI wabani sibonga Crawford hey isibongo sakho legama lakho liyadini mana eMthatha ngithi kuhlala akakhona amaXhosa endaweni esemaXhosa ese-Eastern Cape kulawo dabu yakhona okay hayi no mina ngusizwe mfethu ngusizwe ngamemele isibongo ngokudabuka ngidabuka eBhulwa ngala moje eMaritzburg hayi no mfethu ngiyabonga isikhathi sakho mfethu sengathi ungalulama kahle mfethu hayi uma uthi khona usizo olindile sibonga lokho mfethu ukuthi kubuhlungu ukuthi ube sesimweni esikanje esigangeni ukuthi ubonakala sesigangeni nomsebenzi siyathemba ukuthi mhlawumbe uzowuthola naba-rough accident fund mhlawumbe bakuzama ngiyabonga baba sengisho nabaka-accident fund mhlawumbe bakuzama ngithi ngifisela ukuthi ngathi bangakuzama hayi bangisiza hayi ngiyabonga isikhathi sakho mfethu ngiyabonga sharp ukuthi